Sipho, awungitshela. Nangempela uyafuna ukuyigodi. Bamba-ke ngane yakho. Ukudla. Ngizela ukuthi ungalambi endleleni. Ewu, ayi siyayibongela. Lokhu umalume kuzojabula lapha. Awu madoda. Hey! Dubla. Hey, yamshaya. Malume. Woza mshaya. Udubla ngaphi? Kodwa wena. Kodwa baba yakuhlula le yansizwa womkhatheni nayo. Yakuhlula. Hayi angihlanga umuthi hayi. Hawu, usho kanje manje. Hayi into ayilungisa. Siyabonga baba. Uzoba imali. 50 cent efo. 50 cent. Bata 50 rand. Ngelo wami. Siyabonga baba. Sobuya kusasa. Kodwa nawo nenkinga. Abantu mangemashezi, mangem bayihle. Unenkani kumadlokovu kodwa uyazi ukuthi sekhona. Kahle. Nembe 3. Asinte. Hey, kahleni madoda. Niya kuphi? Nibuya phi? Ama uthi beke uzabatla umsebenzi. Khemba fela ke lebethi di-CV ma. Angoke lo muntu engingamuzwa malume uthini manje? Kahle. Bafuna umsebenzi. Kunegama elithi u-CV. Oh. Yini CV? Sizobona nathi umkhulu. Ngiyobona ingwenya. Ngizobona abani? Hawu ingwenya leyo. Uthi lalela wendoda. Uyabona nje uma ngiphethelile ibhodlela leli. Awuyafika ndoda. Uyabona la. Awuchathi nakathathu, ukhatha kabili nje kuphela. Into mase ziyazenzekelela. Wazi umuntu bekubingelela, ubingelela ngo-50 la. Uthi umuntu omdala nina nize ngamabhayisikili. Asifikile. Hey kanti nize ngana. Size ngomsebenzi mkhulu. Nizwe kuthiwa kuyaqashwa la ekhaya. Cha siphethe amaphepha okufuna umsebenzi mkhulu. Yimi nomshana. Emre. Monna unana babedi baba ufumane umsebenzi. Hey! Look at job. Visi. Awusawubona. Yo madoda. Njani? Sebenza. Siyaphila. Asifuna umsebenzi. Ufuna ngephi umsebenzi? La. Xosho bani manje? All right. Okay, bye-bye. Hello madam. Hello, can I help you? Yes. No. Yes, mshana. Help. Yes. Oh. Yes. Yes. Mlungu. What can I do for you? We looking coming out job. Wena mlungu. Yes. Today. Ngitshela masothola umsebenzi. Awusawuthola. Kuyini lokho? Oh, thatha lezo. Awuthola umsebenzi. He is the plumber and the gardener. Joyce Mkwena. Professional. Fixing lumsa ngokukhulu. Zonke zithi up. Yeah. Ngokusuka lapho Asifake la manje manje. ya bese siyabona. Oh. Thatha ke. Oh no. Siyatesta manje. Tester. Wathi sifake emlonyeni. Ya ube tester. Yeah. Tester. What's up? What happened? Yo. I madam, you know what? Yabona when we worked in. Yeah, we see. Siyacula. Yeah. Hayi man. Stick away. Hamba. Stick away. Ngite stick away. Nankinga yini? Cha, njuna anginankinga. Anginankinga.